Ungqongqoshe sicela usivalele uhlelo. Lo siyabonga kakhulu Ntokozo, sibonge kubo bonke ama guests ethu esibe nawo namhlanje, sibonge nane information abasinikeze yona. Ngiyamthanda kakhulu ke usisi omncane lana okade sinikeza information ngeradiography, kakhulukazi ngoba uyasho naye ukuthi uyibasari holder, ufunde ngawo lo hulumeni izinto noma indle isupport ayithole kulo hulumeni. Siyakujabulela lokho kakhulu. Siyacela ke Ntokozo ugcizelela udaba lokuthi sathatha isinqumo mhlawumbe iminyaka emithathu emine edlule ukuthi uma ungena kwi-page lemnyango wezempilo ama phone numbers ka HOD akhona, ama phone numbers o district director akhona, nama phone numbers ama CEOs ezibhedlela. Noma ungene esibhedlela uyayithola inamba ka district director ibekwe endaweni okwazi ukuyifonela kuyona, futhi asikhulumi ngelandline, sikhuluma nge-cell number. Uyayithola inamba yomphathi wesibhedlela. Umuntu uma engaphathekile kahle angaphumi esibhedlela engazange asho lutho. Uma ngabe kukhona okungakuphethe kahle ngaleso sikhathi, sondela eduze kweboard lethu, funa inamba, uyithathe, uyifonele, ufake isikhalazo sakho. Njengoba udadewethu Lihle sinikeza iphone number yakhe, naye wenzela lokho ukuthi ezibhedlela lezi aziphethe noma zingamele ezikhona la kwi-district yaseLembe, ukwazi ukuthi uma ngabe uke waba nenkinga ufonele kuyena uzokwazi ukuthi akusize. Kodwa awungaqali kuyena, qala kumphathi wesibhedlela ngoba umphathi wesibhedlela useduze. Uma ngabe kungamtholi usiphathi wesibhedlela usungamuva ke usuya ku district director ngoba phela uyena ophethe. Kodwa esikugcizelelayo nesicelayo kubantu bakithi ukuthi uma ngabe ucomplaina usuke ungahluphi umuntu, ungaphumi futhi kwi facility noma iclinic noma isibhedlela ungazange usho lutho obuphatheke kabi, ebese uyobhala ku Facebook ngoba uma usubhala ku Facebook kusuke sekulate, suke singasakwazi ukuyisilungisa isimo. Kungcono usho ngaleso sikhathi khona sikwazi ukusilungisa ngaleso sikhathi.